Bafundiswe ngeAfrikaans. It was an executive decision ukuthi bafundiswe ngeAfrikaans. Kwabiza ukuthi amasosha afike azobadubula. Bafa bafela nje ukuthi nje abafuni ukufundiswa ngolimi leAfrikaans. Haleluya, haleluya. Usuyacabanga, kanti yini, kanti yini? No, phela abelungu mabefika la eSouth Africa babezothatha konke, ngisho ne-culture yethu, nendlela esenza ngayo izinto, nolimi lethu, konke, bezosifaka isiDashi, isiGerman. Phela i-Afrikaans ilimi lale e-Europe, ukuthi balibiza nge-Afrikaans ngoba phela bona ukuwabona uma abaSuthu namaPedi namaVende ehlangene eGoli, uma sebekhuluma balelele bekhuluma, athi, "Yazi mara, yazi mina, mina, yazi mina izolo, yazi mara bengihamba ngetrain." Ningizwile ngithi ngikhuluma, bengikhuluma isiZulu njalo, kulabo mari, kunabo train, itiyeli, isikontiri, bathi bakhuluma, ukhuluma athi isiZulu, awusazi isiZulu. Nabo-ke kunjalo, abanye babebuya eSwedish, abanye babuya ko-Denmark, abanye babuya ko yini labo, o-Greece, yonke, o-France, nobani bani, begcwele la. So ngoba ilimi zabo behlukene, bafika la benza ini ifana kalo, base bethi biza ngale nto esikhulumayo, kodwa hayi, Afrikaans, Africa Kant, ulimi abaliqale bona kuphi? Ngoba sebela eAfrika. That's why lino Afri, ngoba ise base Africa. Hayi, alikho phesheya. Phesheya, are you Swedish? Are you Dutch? Are you what? What is that now? What are you saying now? Ubuyela kwela kubo. Hallelujah, hallelujah. So kumele siwazi ngempela umlando, bazalwane, and it's not wrong for us abazalwane, because kube nombuzo kutheni kwenziwa yini ukuthi celebrate igazi elachithwa abantu basezweni bechithela umbango wezwe, umbango wepolitiki. Hallelujah. Especially thina la South Africa, it's very important because le ndaba yayingathi yayingakhethi ukuthi umzalwane noma ukhetha mkhonza amadlozi noma umHindu noma uyini, yayisibhanqa. Hallelujah, hallelujah. So today we are saying to i-youth le yaka June 16 1976, siyabonga into nasenzela yona, because after that savunyelwa ukufundiswa ngolimi esil-understandayo, yabona. So ulimi manje olihamba phambili nasemsebenzini ke, ulimi oluhamba phambili manje seloba isiNgisi, kwase kuba isiZulu. Uma ufeyile isiZulu, usufeyile zonke izifundo, kanti kudala bofeyile English, wafeyile Afrikaans, ubuqala phansi yonke into, noma kuthiwa uphasile kulezi ezinye izinto, kodwa ubuqala phansi. Haleluya. So